Sizihlaleleke kuyisonto mina uqoqekile ungoma akekho uhlupho omunye sipholele nakho ngidonsa isolezwe mtakama front page kuzozilwa ucansi khulekelwa amanzi qale ngayiziba lento ngithi hayi kudlalwa ngathi ngaphinde ngafunda kuzozilwa ucansi kukhulekelwa amanzi shem hawe ngani zakwethu nokwenza nodwa lokho angihlangani nje angihlangani nokuzila ucansi mtakama phela kuyacaca lana kuthiwa sizila umthokozisi sekuthiwa sizila ama nice sekuthiwa sizila amancamnci ngobani ngoba kukhulekelwa amanzi kahleni bakithi ukudlala ngathi South Africa ningagangi njengathi kuhlale ngisho nginikeza indlela zokonga amanzi kodwa ningilaleli kade ngangisho ukuthi ake siphuzeni wayini sibe responsible citizens of South Africa ingane zakwethu uma nje sonke singama sibe munye siphuzi wayini maningi kabi amalitha amanzi esingawonga bakithi mase kubile indaba yokuthi uyageza ekseni uyageza emini uyageza ebusuku hayibo niyawamosha amanzi ingane zakwethu akugeze weqisa usuku ugeze weqisa usuku ugeze weqisa usuku ubone nje ukuthi uyovelana ubone nje ukuthi uyoba nani mtakama ngoba nje le ndaba yokuthi sekufanele silambe ezansi kwenkaba ngoba fanele sikhulekela amanzi mina ngeke ngikwazi ukuyimela izwe lethu libhubhile kangaka abantu bahlale behlinile abantu bahlale beyilengisa beyibulala ngoba nje inkinga yinye izwe lethu abantu balambile ezansi kwenkaba mtakama awucabange kunesomiso emhlabeni phinde sizoba nesomiso emzimbeni anikahleni ukuganga ngathi wonke umuntu akahlale phansi acabange izinto ezimbili njenginikeze zona akuphuzi wayini ake wehlisa izinga lokugeza noma ngagqoma uarkhelo I believe I can fly unuke kodwa ngeke ncamela ukunuka ingane zakwethu nokuthi ngilambe ezansi kwenkaba never